Umuntu wesilisa udokotela wakho usekhulumisanile nawe ngokuthi unalokho kubizwa ukuthi benign prostatic hypertrophy, ukuvuvukala kwe-prostate. Nayo i-prostate yethu kuthiwe sivuvukele usudinga okwenziwa lokho kubizwa ukuthi i-TURP, transurethral resection of the prostate, ukuze ncishiswe le prostate yakho uzokwazi ukuthi ube nomchamo ophuma kahle. Ngabe kwenziwa kanjani lokho? UDr Thabile we The Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseMhlanga kanye naseMidrand. Okokuqala efanele sikhumbule ngakho abantu abaningi bacabanga ukuthi lapho kuthiwa ye-theatre sonke isikhathi kuchaza ukuthi kunesibazi esithile oyophuma naso. Cha, mawuyokwenza le procedure asikho isibazi oba naso, ngoba kwenziwani? Kungenwa ngomgudu lona okhona womchamo, kungene ngaphakathi, kuyikhona kwenziwa i-procedure ngaphakathi. Ake sikhumbuzane, abaningi sebeyamazi lo umzimba womuntu wesilisa lo usikwe phakathi nendawo, sawuphendula ingaphakathi la ilokho ongakuboni, ingaphandle la isikhwama siyasibona, nenduku kuyabonakala ngaphakathi. Kwenzakalani ke e-theatre? Usukulalisiwe uyise theatre, ufike e-theatre, it's either uyalaliswa noma ujove emqolo ukuthi ubulala imizwa engenzansi. Wena nodokotela wakho niyakhulumisana ukuthi kwenziwe isinqumo ukuthi yiphi procedure ezoba right for wena. Lapho sekwenzekile lokho, kwenzakalana? Udokotela wakho uzofaka ikhamera la, ayiphushe izifike phakathi ebebuka ukuthi kulomgudu lona esobiza ukuthi urethra kwenzakalani, kunani, kuhamba kanjani. Lapho sefikile la ngaphakathi esinyeni ebheke nokuthi isinye sakho sinjani, masiyabuya khumbula ukuthi sathi prostate le. Masefikile ku-prostate usuke sebonile ukuthi ungabe uthi mayibuka ngekhamera kuvalekile kanje noma kunembotshana encane engenayo yini khona, kodwa ikhamera siyazi ukuthi iyakwazi ukudlula ngisho kunjani. Masefikile lapho le khamera le mayifika phakathi ikhipha into eyihook nje kanje, le hook encanyana kodwa usuke uyibona kahle ngoba udokotela wakho usuke ebuka ku-TV, mase eyahwaya ku-prostate. Basically usuke efika kuvalekile kanje, uzama ukuvula umgudu ukuthi kuphume umchamo. Maseqedile ukwenza kanjalo udokotela uyaklina, khiphe yonke labo phisa basuke besalile ngaphakathi, bahambise yobheka ukuthi kwenzakalani. Ngabe ukuvuvukala kuphela, ngabe umdlavuzo, ngabe une-infection esekubizwa ukuthi prostatitis, noma kwenzakalani. Ngokudabukisa abantu abaningi mabeyibona bevuvukalelwe i-prostate esidinga ukuthi ihambe yokwenziwa le procedure ebizwa kuthiwa i-TURP, ngenxa yokusaba ukwenza i-operation bayanqaba. Lokho kwenza ini? Yebo kuyenzeka ngesikhathi ukuthi ungakwazi uqhubeka uthatha amaphilisi, ekuthatheni kwakho amaphilisi ubone ungathi kuba ngcono indaba yokuchama kuhambe kahle, ngayenza lokho. Kodwa ngesikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu engarespondi kumaphilisi noma kube namanye ama-indications athile, okungaba ukuphuma kwegazi, okungaba ukuthola ama-infection nezinye izinto ey'ngenza ukuthi kubalulekile ukuthi uyibone usuwenza le procedure. Lapho-ke usukhethe ukungayenzi le procedure, yini ubungozi obungenzeka? Uma ungarespondi kahle ku-treatment noma uqhubeka uthola ama-complications, kungenzeka ukuthi iqhubeke i-prostate ivuvukale ngoba urespondi kahle to i-treatment onosukuyona. Uqhubeka ukuvuvukala kwe-prostate kungenzani? Kungagcina kublokhe ngokuphelele umchamo, uyibona uphuthunyiswa esibhedlela, usuyovula umchamo ngokuthi ushuthe kwipayipi. La umehluko phakathi kokushuthe kwipayipi nokushutha kwekhamera ukuthi ikhamera izoshuthekwa ulele use-theatre noma ungalele kodwa ujovela emqolo ungezwe ubuhlungu, but makwenzekile uzoblokhelwa umchamo uyobona ushuthekwa ipayipi. Lapho uzwa bake babhekana nokuvaleka komchamo baqonda kahle ukuthi lokho kungenzani. Asikhumbuzane lapho udecide ukuthi uzokwenziwa nale TURP, njengawonke amanye ama-operation nobungozi obuthile obukhona obungenzeka. Lokho kubalulekile ukuthi wena nodokotela wakho nixoxisane ngaphambi kokuthi nivumelane kwenzeni i-procedure. Kubalulekile ukuqonda kahle ngaphambi wenze noma yiphi i-procedure ongayenza, kodwa sikhumbuzana khona ukuthi i-prostate yakho masikuyavuvukala bethi bazokwenza lokho kubizwa kuthiwa i-TURP, transurethral resection of the prostate, akusho ukuthi uzovuka unesibazi uvuliwe. Kuzobe kufakwe nje ikhamera la ngaphakathi kwafike kwahwaya kuze umchamo wakho ukwazi ukuphume kahle. Qonda ukuthi mawusafuna ukuthola abantwana nezinto ey'njalo mawuzokwenza le procedure, ungakhohlwa ukukhulumisana nodokotela wakho, umtshele ukuthi usafisa ukuthola abantwana, ngoba khona into ey'thile ingenzeka la ekuphumeni kwesidoda masiqhamuka la sishona enzansi after ukwenza i-procedure, singayibona sijika singabe sisaya ngapha, okungenza ubungozi obuthile lapho ufuna ukuthola abantwana. Kodwa kubalulekile ukuthi uxoxisane nodokotela wakho kakhulukazi ngezinto ey'thile osafisa ukuzenza after procedure, njengokuthola abantwana njena.